Ngoba lento yasinka la engqondweni. Yes. Ukuthi wayeqeda kumina nokuthi babami ngoba khona umuntu onganababa. Yes. Khona onganamama. Mangizule ukuthi babami mntwami mami. Ngibona nje. Uthi baba wethu wasezulwini. Amen. Sengathi uNkulunkulu bakazi ukuthi kukhona ongakwazi ukuphimisela osesimeni sokungibiza. Makuthi lo obizako sibizele sibizelane sonke. Ubizele nabanye abangakwazi ukuphimisela lo baba. Bese wena uthi baba wami. Wami. Mina. Kuningi ofanele sikwehlise sikuthule before siyolanda abantu. Ngoba abanye bazojikiswa yilokuthi usesenomile. Usazibonakalisa. Usaziclassifya uziphethe kwenye level. Asehleni bafethu. Amen. uZakeyu kwathiwa yehla wehla ngokushesha. Asehleni ngokushesha kuba isikhathi asisekho sokuthi uzakwehla ulinde izitebhisi ezizokwehlela phansi, azikho. Yehla ngokushesha bese inkosi ingena enhliziyweni yakho, idla nawe, iyakubusisa, ukwenzela umusa. Kwesinye isikhathi ubuKristu bungubuphukuphuku, isiNdebele sithi kungukudlayela. Yes. Ubona ubonakala ungathi awuphilanga kahle engqondweni. Kungako abazalwane bayifuna ukuyimodifya le ndaba, bayenze ibukeke, bayenze ibe yamaklasi. Kanti uNkulunkulu akana-class. uNkulunkulu akana-qualification, standard sokuthi umuntu waphasani wafikaphi. Lamajazi wakho wakho ubona ngawo kahle ukuthi ijazi lakho noma ibhande lakho usebenzela wena, hayi umntana kini akusiyifa, angeke aligqoke, angeke alisebenzise. Sihlushwa yini kangaka ukuthi sithwalwe kuzophakanyiswe ibhande? Haleluya. Kunezinto bakuthi masinga asizibaleli, asizishoni ngamagama. Abantu khona abantu abaxolisa general. Inkosi akufuna. Amen. Usuka vala amanyala bakasho. Asivele ngalo nalo nalo. Mina okubonisa kimi yimi engizasho ukuthi sakumi. Ungaxolisi uzithethelele, khona abaxolisa abazithethelele. Hayi mana nizina kodwa mara. Nawe. Kodwa uzofunani? Thethelele. Kodwa ufika lapha uyazithethelela yena. Before wena ucabanga ukumthethelela. Nalezo zinto ziyasivimba to reach out to the other. Uma sifuna ukuthi reach out, asizidele. Yabona ukuzidela ukuthi izinto bethi kamari, yazi kamari kamari, ubona nje angingabheki ukuthi ngikuphi. Uma kufanele ngingene edakeni mangingene, uma kufanele ngenzini bangikwenze, ngoba ngiyenza ngidlulisa the sacrificial love, the sacrifice of love. Kunokusacrifice, ukusacrifice ukuzidela, ukuzinikela wena qobo lwakho ngako konke onakho. Awubali, awucount. Kunama economics ukuthi abantu abathatha ukubala izimali sebenza nendoda yala waholi manje athi abaphatha izimali, chartered accountant. Manje ma uthenga isinkwa ufuna i-receipt yesinkwa, ahlanganise ahlanganise ahlanganise. Imali engaka. Heavy. Uzowala phansi uma ungabala lezi mali lezi. Khona izimali esingazibali lapha. Wabala kakhulu. Ubona ngathi yazi sewuqediwe. Wabala uma uya kulesa sitho ukuthi next last week ngikhiphe 100 rand. Uzoze usukele umfundisi ubuze nenzani ngale mali. Ngoba uSathane usifuna khona lapho ukuthi sibe ma-accountant nala kungafanele sibuthe. Uma unikela awubheki ukuthi nginikela ngani. Sinama-account anama-stop order. Akwazi uyazidisciplina mara angazi mfundisi khona i-stop order izibona imali edlulela isuke emsebenzini idlulele i-debit order ya i-debit order ifanele ibe khona ibe yiyo yokuqala ithi titi uthi iphumile kaNkulunkulu iphume yona kuqala bese ibusisa lezi uzithole i-akhawunti vele bathi ibhalansi yakho abancane kangaka hawu ibusiswe yile Amen. Manje sina simnikeza uNkulunkulu simnikeza amasalela. Thina ama-orskin. Ekugcineni sesithatha lokhu khona sesibutha khona. Kanti ngokwakhe umncisha into yakhe. Haleluya. Uthi uNkulunkulu singama-steward. Yazi steward si yini? Ungumphathi wezinto zikaNkulunkulu. Eh nabantu bayakuthanda ukuphatha. Uma ayi manager le Middleburg ufuna nala simbone. And akabhaliwe ukuthi so sasokwazi ngani ukuthi uphethe imali uyi-director usifanela nami nje ufaka ibhantshi nabo abanye fanele ufake ibheji yokuthi i-manager wase-Eskom noma wakuphi sibe sizokudedela ukuthi uhambe phambili ngoba abanye baze balwe bathi do you know who I am? Uyamazi ukuthi ungubani? Uthi awumazi. Umuntu uwazi. Balwela lokuthi fanele baziwe ngoba abafuni ukwehla abafuni ukuba isitshwadi uNkulunkulu ufuna sibe nezinto ezinhle kodwa simbonge ngazo ngoba uNkulunkulu ukuthembile eh ngalomuzi onawo uthembile ngale moto onayo uthembile ngawo konke onakho uphathe kahle ngoba okuseqinisweni ukuthi angeke uhambe nokukodwa Sonke siyogoqa izandla. Size size sifumbathile. Uthi mawuthi ufumbathile khumula and die empty. Kodwa thina siba attached ezintweni baze bathi mfakeni nalento zakhe mfakeni nale suit yakhe kanti uyodliwa umhlabathi. Haleluya. Amen. Manje i-attachment yenza ukuthi ngathi siya-owna si-owna nezinto ezingasizo umntwana athi isikolo sakababa le asho into kababa ifemu kababa la asho esikolo ifemu kababa ngoba ekhaya uthi inkulumo yakhe isho ukuthi yena uphetheleya yakhe haleluya Amen. Lobu mina sibufundise ekhaya.